Pasa wenyathi sibekele lapha sikwamukela Khozi lapha msawona. Yebo sikhona njani kodwa. Usije ngosheleni mfowethu. Siyaphela. Yebo nawe dadewethu bingelela njani. Siyakwemukela mfethu. Hayi sikhona. Ngicela ngithathe itulu ukuthi kwenzakalani namhlanje. Mfowethu indaba inkulu sikhuluma ngeMother of All Maskandi Festival lapha ngomhla ka6 kuApril 2024. Lapha ke ePeople's Park Moses Mabhida. Kanti ke nawe siyakubona ukhona ekhangisweni zakhona kuyasho ukuthi impela uzobe ukhona ushaya ingoma estage. Ungaphawula uthini mfowethu? Cha umuntu akaqala anikhalele njengomuntu onohlonzo omkhulu kubalekile ukuthi aqala umuntu anikhalele nje. Kunjani? Okwenzekile ukuthi bafuthu phephisana silibele sonke. Ebese ngiphinde ngizongena lapha kule ndaba oyichazayo. Cha inkulu indaba impela ePeople's Park umcimbi lona engicabanga ukuthi ngilona insizwa lapha ku-Eric Mpongolo. Lensizwa lana inomlando omhle kakhulu eyintweni kakhulu Maskandi izoyikhumbula lapha kumahewu ukubhala sabelo umjenseni lokho ebamba lapho nje ngithi nje noma kanjani ngiyathembisa ukuthi ngizobe khona futhi ngizokwenza into yamehlo nje nenjwayelo. Mfowethu abalandeli bakho bangalindelani siyazi izobe zikhona inkumbi ama Red Nation efike ngenkani yini abangayilindela mfowethu? Empeleni angiyona insizwa eyayikhanda ihaba uyabona kodwa ngiyazi futhi ngiyaqinisekisa ukuthi noma kanjani mase ngifikile bafuthi ke bamnandi kakhulu ngoba ayikho into ehle ngipha njengomsebenzi wase stage lezi insuku niyazi ukuthi ke ngomuntu onogazi ngiyinkosi yomaskande ke naphuma uyabona so njoba ngiyinkosi yomaskande ke naphuma nje ngiyaqinisekisa uma ngifika kubantu ukuthi lolo gazi nothanda abangithanda ngala ngimoshi kunalokho ngindisa abantu abangithandayo umoya. Akuzwakala mfethu. Ngiyazi amathikithi akhona ezitolo ayatholakala njengamanje abantu bafisa ukuza kulo mcimbi. Kubaleke ngani abalandeli baye bafuna amathikithi kusenesikhathi imkhaya. Bangalindi ukuthi isikhathi size sihambe ngoba bangahle bathelwe ngamathonsi abantu. Ungathini mfethu? Kubaleke kakhulu umkhaya nanokuthi ngizwile kuthiwa kunomncintiswano okhona ukwenzela nje insizwa ukuthi phela kungasale nje yabo sekuthuleka. Umncintiswano lapha kuyavota iziyavotela insizwa ngicine eqhokela ugajeni umkhaya wami lapho kuphongolo. Nalapho ngicabanga ukuthi abantu bengaqinisa kakhulu ngoba kuyingxenya lokho bephinde futhi abantu beqiniseke ukuthi bathenga amathikithi ngoba noma kanjani impela umshophi enkani kwaba nenkani indaba yethu yabambatha uyobe khona kwamashambi impela. Ngibona insizwa zingena ziphethe ethize lapha yini lena sichazele mfowethu? Mfowethu kuyinto esingesingabazi ukuthi emlandweni kaMthandeni SK emlandweni weGcokama Elisha ukhozi luyingxenye enkulu ekutheni uMthandeni abe yilento ayona namhlanje. Uzokhumbula ukuthi kunengoma lapha eParis ingoma eqophe umlando ngisho lasemazweni angaphandle naphesheya kwelwandle. Lokho ngikubuke mina ngahlehla ngangena okhozini ngathola ukuthi ukhozi idlala iphindima na lidlala indima kanje na. Mina ngitop 20 lapho okhozini okuyinto yokuqala emlandweni ukuthi kube khona uMaskandi ingoma kaMaskandi engena ku-top 20. Top 20 ngangashaya ngisho nombolo 1 top 20 yokhozi. Lokho ngicabanga ukuthi bekuyingxenye noma bekungelekelela ekutheni nabantu bedlala lengoma izishayo 60 million views ikhuphuke njalo ngibe sengibuka ukuthi ayi uyabona ngabe ngenza iphutha uma sengithola ithuba lokuthi ngize namhlanje okhozini nginganiphatheli isipho esikhulu kangaka seplatinum. Iplatinum ke lena ke isho ukuthi ke ngempela iParis iseqophelele phezulu. Eyomsakazo lo iphethe izosala emsakazweni. Izosala nje emsakazweni ngokwesifiso sami benesifiso sami ngoba bafowethu lapha angifuni ukuthi ngimncintshe lapho bengcenye yomlando. Bengifisa nje lapha emsakazweni ukuthi inameko lapha eduze ngoba ubhodloza Sihlala kodwa ke amaqhawe nje okhozi ethi bengena nje umuntu bese bonda nazi iplatinum bawenze njani iParis yenze njani yaphuma nombolo 1 kwi-top 20 okhozini FM iyaqopha nje umlando. Ngiyafisa abafowethu ukuthi ngoba senginikile nje kuyisipho sekunini ukuthi ni discuss kanjani kodwa bengifisa nje ukuthi ihlalela wonke umuntu ozokhozini vele bebackground yakho. Mfethu siyabonga kakhulu konke sengathi ungahamba kahle mntaka baba sifisele uhle kodwa emvophoza wenyathela khona ukugcina nje sesiphetha ungathini ukuqhuquzela abantu mfethu ukuthi bathenga amathikithi? Ngigqugquzela kakhulu abantu ukuthi bathenga amathikithi ngigqugquzela kakhulu abantu ukuthi bathandane bebumbane kuMaskandi ngoba mhlawumbe abantu abaningi bengazona ingane sebebonile ukuthi nginokukhula nje into eningi indlela engenza ngayo izinto nani bafuthi ngoba ongapheli kuyahlola njengamanje isikhathi sama competition okungofana lokuchukuluzana asisekho into esikhona njengamanje sokuthi ushaya ingoma kujabula abantu nokuthi sengivikela umlando kaMthandeni ukuthi nasesizukulwane lesiyofika ngelinye labo sifice uMthandeni oclean wakwaba ingane naye wachitha ishebo kwale
kodwa wathi mayesekhula bayindoda ngoba umuntu sengagana noma yini uyabona Awu suka nazo-ke so ke nazo-ke okunye ke bafowethu ke nokuthi ukhozi silithande bafowethu ngiyaqhubuzela kakhulu lapho ngama social media nokuthi ke bafowethu ukhozi sibuye sikhumbule ukudala ukhozi udala bafowethu ukhozi umuntu omdala ke ubuya suzeni ngana kubona sekuhleka ingane nje ukuthi sekhona into eshwe usephunyukile ugogo yabona so bafowethu nje ngokuningi bafowethu asihloniphe ukhozi bafowethu sazi ukuthi ludala umuntu omdala usuze ngana ke siyabonga but kulungile siyabonga kakhulu all right kanti lo hlelo bothulela ngelokuthi ezinhle ngabe mother of all maskandi festival okuyindumezile yomcimbi womculo kaMaskandi ukwazi kabanzi ngawo vakashela amakhasi einkundla ke zokuxhumana mother of all maskandi festival kuzona zonke ke inkundla zokuxhumana njengamanje imzuzu ingamashumi 22 ngaphambi kwehora le12 wayitsizwa zakithi ake siqhubeke ngibona sengathi seziyesabana nje manje lezi insizwa lezi hayi konakele uyabona nje ukuthi hayi uyabona sebenza ukhona sevele kwabuya kanti ngisho ngathi la asidlali ngempela bachipuka bakhipha khona belibekele singamabhinqa manje sina all right kunjalo ngempela sondelani bafowethu sondelani angazi ukuthi nasenhlehla kangaka yindaba ngifuna ukubona ngoba sigcina isikade siya ngogatsheni lapha ehamba noninela ngoma